Sabona mfana wami. Ukahle. Yebo boy, uwena lo. Uwena lo. Uwena lo. Uwena lo. Uwena lo. Oh. Ufuna ukuthi show. Show. Shasha mo show. Hello everyone, welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories and namhlanje ke sikhuluma ngomkhokha. Friday guys, long weekend ke lesiya kuyo kuleli viki ke and nakho ke esinga expect ke lapha na kumkhokha ke kulihlanu namhlanje sesivala ke eyakuleli viki ukuthi ke njona ukuthi nomcimbi omkhulu lapha na ke kwamthembu ukuthi ke qanjwa igama ingane umkhulu like omncane ke negama lakhe aphume nalo ke laphana ke kaMthembu lithe unguvula indlela. Hayi leli silaziyo guys likandalo. Namhlanje guys uyokwethulwa ke ebandleni umntwana lamaJuda ebandleni lamaJudiya la sizobona khona guys uNdlovu ekhombisa ukuthi ngampela usathanda yabo usathanda ukuba yinsila kaMkhululi guqa ngamadolo emvula isicaba yo guys yazi ukuthi umuntu okuyena ngampela uthengele umvilasi omncane umJudi ukuthi uyena futhi uNdlovu. Mina bese mhlambe yabo akavela beyinsila ke kakhulekane ongenani kube umkhulu phezulu kube ukhulekane mase kuba uyena ke bakithi uNdlovu ngendlela nje asebenza ngokuyikhandla ngakhona. And so ya guys yazi njalo ke impela ke namhlanje kuzokwethulwa ke umkhululi omncane noma ke umvelasi omncane noma ke undulondulo uphinde futhi kwaziswa nebandla ke igama lakhe ke anikwe umvelasi lokuthi unguvula indlela ngoba ke uyovula ke indlela guys. So ya guys njalo ke eza kuleli viki nje kuleli viki ke kahle bekuyindaba nje kaMabusi nengane kakhulu guys. Ngiyambona kuMamzobo ugula usesibhedlela kodwa nje it was about uMabusi nje wanazi ukuthi ke ubezilile ke isikhathi eside ke for 3 months emva kokuthi bekade yobeletha ke bengavumenye ukuthi aphume nomntwana. So manje ke sebeyamvumela ukuthi cha usengahamba. That is why ke siyothula negama lengane kuphinde futhi ke ibikwe ke nasebandleni nakhona ke kumvelasi. Into emangazayo guys bathi ke umvelase uzomukela noma ke uzo approve ke ubungoma bukaMabusi ukuthi angakwazi ukuthi asebenze ubungoma bakhe aphinde futhi abomJudiya. Kodwa guys umvelase omkhulu wahluleka ukwamukela ukhulekani ke egameni lika Jesu. Angazi ukuthi ngobani ke guys but wahluleka ngamtshela ukuthi hey udukile akabuyele ekhaya. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone.